ukuyikhuluma lento. Thina la kwaZulu sikhuliswe ngenhlonipho. Sikhuliswe amakhosi namaqhawe ayazi ukuthi ongangentaba akasona. Uma kezikile kwakhona iphutha lenzile kwakusondela impunga namakhehla nezalukazi nakhona ihlebele mqamama noma zimphahle ongangizwe lakhe. Mhlawumbe kufike kuyeke iphupho uthi ayingalikhona lapho sesekhona. Kodwa leyo qonile isihlalo esiyibona manje cha asihambisani nayo. Leyo ukuthi la kusokulokothe khona ongangentaba kuphinde kulokuthi umuntukazana abe imbubi beke iphuzu nomuntukazana na abeke bese phikisa. Kwalento yenkantolo mina kuba kuya ngami ngabe we are withdrawing all of this. I'm saying this is the president of the Benga Nation and nomuntu wakwaZulu ukuthi kube kuya ngami yonakala eqaleni wayizama umntwana ophinde ngene wayizama ukuthi ubukhosi bethu bube link nohulumeni azi ukuthi kanyakazi ubukhosi bakwaZulu buthule. Lokho kwaba into enkulu kakhulu. Into efanele siyishaye ihlombe simbonge ngomntwana ophinde ngene. Waphinde futhi waziqiniseka sokuthi noma inkinga singakanani noma sesisolile la sole khona. Kodwa akazange ashiye umlando omubi nomlando wethu uyisishwapha kwaZulu. Akazange sibekele ipokoza. Wasibekele original. Umlando wawuzoba nesishwapha. Ngakho kunjengombani uvukudla amadoda. Waba nawo amaphutha akhe ayamancane amaningi kakhulu. Esiwaziyo nesingawazi. Kodwa sakwazi ukuhlonipha lokho. Kodwa uthema ikhothama wakhothama liqhawe futhi kunento eningi sibonga yena. Naye umntwana okwaphinda ngene ube nawo amaphutha akhe nokuningi kakhulu akwenzile okuhle kuningi kakhulu. Mhlawumbe ngaphinda kaningi kunokwenziwe isiludlo kombane kunokwenziwe umntwana okwaphinda ngene okuhle. Amaphutha akhe abe mancane kakhulu. Ikakhulukazi mayisengena esigabeni sokugcina la asibekele khona ke isilo sethu indlulamithi kaZulu uMisuzulu kaZulu thini. Nenkinga abhekane nazo ngaphambi akhothame ikhombisile ukuthi umgogodla wakhe ungakanani. Siyabonga umntaka amathole. Ngakho ke indlulamithi kaZulu ukukhula kwayo ningayithinti inyoka ngalesibuza. Ukukhula kwayo amaphutha azoba khona neqiniso futhi azoba khona. Kodwa asesemlinde ongangentaba. Isikhathi saqala nesanamanje sisafana. Ngiyacela ukuthi simhloniphe simlinde futhi leyo ukuthi kube khona abantu abangamalunga kahulumeni bethi asikwazi ukuthi bephikise ibudget yembube kuyicala lokho. Bephikise inqumo zembube kuyicala lokho. Because that is not politics. You can't challenge the Zulu kingdom in our presence. Never. Uma eselokuthile walokuthi uNdunankulu waphinde wabeka umeseko wakhe. Lokho futhi sikwamukele. Kunye kuphela engakuzwa ke mina. Ngiyamamukela mina ubaba umfundisi uthula sizwe njengomuntu oZulu ngiyamamukela. Kodwa umbuzo wodwa phinde ngemukele nesekala lakhe ubaba inkosi uChilisa. Umbuzo wodwa kuphela enginawo ukuthi uzoripota kanjani enkosini, inkosi izoripota kanjani kumfundisi. Mangachazeleka lokho kungenzeka ukuthi umngane bami noma mhlambe khona iphutha lenzekile kuloko. Ngoba kwaZulu igaba zokukhula ziyini siyasiko. Ngakho ke ngithike mina nganza kwethu umntwana uAfrika ngiyamhlonipha namagalelo akhe naendlu enkulu nomlando wakhe nokuzalwa kwakhe. Kodwa kanalelungelo lokuqinisa isihlalo. Uyazi naye uNafrika uyakwazi lokho. Nabo bonke laba abanye abaqhuthukelwa zinwele ukuthiwa uthokozana. Ungayikhuluma into uyiphikise. Kathi wena umhlasela umntwana zolo lokho. Usishike umntwana wena usukhuluma ukukhuluma. Umntwana musukuba nephutha. Khuluma into uyona yona. Yabo. Ngithi ke mina uMazulu onkana noma ngenzeka amaphutha endlu enkulu.
noma ngenze kuhle ndlonkulu kodwa akukho la kusinciphisa khona njengoZulu soqhubeka sibe uZulu ngoba kwenzekile lokwenzekala amaphutha enzekile kufanele sikwazi ukuthi konke lokho kuseyizinselelo ehlangene nokuhlasela kwaZulu ngiyabonga.